Ngamanye amazwi uchaza ukuthini? Hayi mina ngibona ngathi buyobugebengu lento ebuyenzile mamncane ukuthi ungaze ufake umuntu kwepolice kwakhona lokho uthi 20,000 yiphi lo police leyo ipremium ekanjani lekhipha imali engango 20,000 ubukhokha malini wena ngenyanga? Kusho ukuthi kahle kahle ukufaka umuntu wakini kumshwalense kusho ukuthi kuyisono ufuna ngize ngihambe ngishaya impempe ukuthi nako-ke ngiyambhala manje ngiyamkhava ngimenzane. Ikuphi la kuyiphutha khona uma ngikhava umuntu wasekhaya? Alikho. Esilamana naye. Kuyiphutha if engekho aware of yena lento oyenzile Nomndeni wonke. Yeah. Ukhwela ithoba, ngicela usatha leli thoba ngibingelele mbukeli we-Black Life TV ohlelele ukuthi oh my goodness, izinkinga zomndeni. Yo, bathong, inkinga zomndeni Emlangeni Makasela. I have ubhuti la eduze kwami. Ngeke ngize ngimoshe isikhathi. Ngicela ukuthi nje akubingelele mbukeli wami engimthandayo. Uzobe sezisho ukuthi ubawa waba isibongo. Bien asichazele ukuthi ufisa simsize ngani thina la kwa Black Life TV. Sawubona njani? Yebo sanibone igama lami kulethu ukuthula ngwakambathe so bengibhalele lo hlelo enxa ukuthi khona intisho ekhona la emndenini yabo Sure. so besikhulumile nomalume ngashonela umoke yathi ngiqale le ndawo so ngashonela umana 6 months back so saba nama issue okumngcwaba uma yabo because imali bengekho kahle nami emsebenzini bengakasebenzi kahle ngize sahamba sayowenza izikweletu and stuff just for ukuthi sikwazi ukumngcwaba so kwaba khona umamncane wasisiza ngemali ngango 10,000 yabo yena ngokwakhe mayesho uthi hayi manje kade eyibekile aside nani but into yangithusa ukuthi wafika eqala wafika kuthina wathi uzocela i-death certificate yabo khona izinto afuna ukuyilungisa mina mayisichazelile wathi isemsebenzini angazi wasiswethu lo muntu wathi because ngoba engazile emsebenzini so kumele afike neproof yokuthi kushoniwe ekhaya yeah wayishinto kanjalo mhlawumbe kunani manje izinto esisola somndeni sisola ukuthi mhlawumbe wemkhavile uma yabo manje sesibuka ukuthi sengaze sinike imali encane kanje yabo because nathi besasafarish even after umncwabo because bekumele sikhokhele nalama debts sawaboleka kwabantu manje ngikubhalele ukuthi ngisize ngalokho sisiwami Sizama ukuthola ukuthi ngempela wayekhavile yini noma bekukanjani yeah so uma senihleli nikhuluma nabanye omalume nabanye omamncane nabanye omamkhulu yeah sakhuluma nje sonke siwumndeni si-address le issue because after umncwabo akahlala ngisho isikhathi eside ube umuntu nje osheshe wahamba yabo shiswe imali masicabanga nathi into kanjalo because bayasho yeah mhlawumbe ngisho kanjalo kodwa manje into esosa kakhulu kunobantu abo abahlala ngakhona ngamamncane bayasho nje ukuthi ayibona ngathi ku right izinto kubona into eyiside yabo nani kodwa ngalathi nesisokole kakhulu because yabo space samasi said yeah shame sorry so wena umdala ngima yeah mina oqala mase kuba khona ke ama siblings ama u2 but then unfortunately awekho la okay no problem it's fine Mokolo Break Live ubudala beka bodaba lakhe sibini sichazela azama ukuthola umamncane sithole ukuthi kwenzakalani bayimkhavile noma vele umuntu othathe yabo thani umuntu othathe entweni so uthatha kusala ake sizama umsondeza wabukeli sizwe ngayi ukuthi ngempela lokho umndeni akusolayo ngayi kuyiqiniso noma kuloniqiniso nakhona sifuna ukumjudge mhlawumbe unasiza sakhe sokuthi wayenza kanjani okwakwenzakalani and for the fact ukuthi ukhokha lo 10,000 ngicela siwazama bafethu ukuthi asazi ukuthi ngomalini yeah futhi nathi sinayisho ukuthi wayemkhawuli but then besifuna nje ukuthi sizothola iqiniso yeah right asambe nisimlanda bafethu Welcome back mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu luthi izinkinga zomndeni Emlangeni Makasela. Ubhuti usichazile udaba libeke eThebenzi sesiyabona kuyasiphoqa ukuthi sizame umsondeza umamncane sikhulume naye siza ukuthi lokho okucabanga ngobhuti nalokho kusola umndeni wonke ingaba umamncane unalo yini ulwazi ngakho mina ngokukhuluka ithoba mbukeli we-Black Life ngizothatha leli thuba ngimibingelele umamncane sawubona njani ma Ngiyaphila ninjani siyaphila nathi ngicela bandla ubingelele umbukeli bese uyazisho uma ukuthi ubani uma bani sanibonani babukeli mina ngumamyende yeah sithandwa sami mamyende nangu ingane kadadweni la yasho ukuthi udadweni usanda ukudlula emhlabeni ezinyangeni ezisithupha edlule kuyiqiniso yebo sithandwa sami awuvela umtshele umamncane lo kade ungixoxela kona ukuthi indaba osibhalelile oh yebo umncane so la kunenkinga yabo uyakhumbula sizofihla uma ukuthi
sasiney'nkinga zey'mali yabo nani saze kwaphoqeleka ukuthi sifonele cause Yeah. nawe wawufike late senza ama-preparations kahle kahle uma ngithi uyakhumbula usashonani kwathatha 2 weeks ukuthi sesikwazi ukumngcwaba ngenxa yokuthi iy'mali zazingekho wena futhi ukufika kwakho wafika vele sesiphakathi nawo amalungiselelo omngcwabo kodwa indlela yokuthi uzosinikele imali le engango-10,000 wasinika yona kwakumele kuqale ufune i-death certificate wathi angazi ingane yakhe ayiyanga emsebenzini so ezodinga yona as i-proof lento le angithi akhumbula ngomncane Yebo. ya so thina sifuna ukwazi ukuthi le mali le kahle kahle yayiqhamuke kephi le mali le engango-10,000 ngabe uma u-anti ayibo uma wombhaliselile can we start again lapha Cut. instead of uma Oh. sure oh so inkinga kade sifuna ukuyazi wena mamncane ukuthi ngoba kwakushona umana kanje yabo bumbhalisile kwipolice noma kanjani because yona into siyikhuluma nomalume noma mncane yabo siwumndeni Hayi mfana engizothanda ukusho udadewethu lo okhuluma ngaye ekade simfihla bengimfaka emshwayilensini wami nomndeni wami. Oh, Hayi okay. ukuthi mhlambe ngasuka nje vele ngamkhava yedwa ngoba ngifuna imali. Umshwayilense lesudlala ezumndeni mina nezingane zami. Shuthi udadewethu ke ngase ngithi no naye angimfaki. uma wenalo ulwazi lokuthi umfakile lo masingcwabisane because yabo kube wayenalo ulwazi bengazi space ngesiboleke ngisho imali because inkinga isiyenzekile manje thina siyesaboleka nezimali kanjani avumelana noma ukuthi uzomfaka kuona leyo insurance le No ngangikhava ngikhava udadewethu. Oh, umtshela ngalutho naye. Hayi omunye umuntu angithuka angathandi mangabe umtshela ukuthi ngiyokukhava athi mhlawumbe umuntu uzombulala or uzokwenzani. Ingakho ke nami ngathi ayangimkhave nje. Yes. kodwa manje wena usungavele nje uyomkhava engazi lutho yabo phela abantu manje sebeyamkhava umuntu bavele bambulala nalokugula kwama uthi uma sengazagula isikhathi esingaka nanani in and out ibhedlela yabo nathi phela ushiya singa understand ukuthi kwenzakalani umalini vele womkhave ngawo ma 20,000. awu sungasinike 10,000 mamncane keke ubone ukuthi ke sasisokola kangaka sasiningi ngisho 15 Ngicabanga ukuthi nani njengezingane zakhe mhlambe kukhona naleni enikwenzayo empilweni ukuthi mhlambe makukhona ungoshe ekhaya uvelayo la mhlambe nani niyoba nako ukudidizela ngodadewethu. hayi Angazi ukuthi mina kanti senginecala. cha phela thina ma inkinga wena mamncane inkinga ukuthi yabo ncinto mhlawumbe sasinalo ulwazi lokuthi wena ubumfakile kuyinto ezikanje thina bikhona imali esisevile just said bingekho enough for ukuthi iyenzele ikwazi ukuthi iqede lesifo lesikhathi senzekile Ngamanye amazwi uchaza ukuthini? hayi mina ngibona ngathi buyobugebengu lento ebuyenzile mamncane ukuthi ungaze ufake umuntu kwepolice kwakhona lokho uthi 20,000 iphi lo police leyo ipremium ekanjani lekhipha imali engango 20,000 ubukhokha malini wena ngenyanga Kusho ukuthi kahle kahle ukufaka umuntu wakini kumshwayilense shuthi kuyisono ufuna ngihambe ngishaya impempe ukuthi nako-ke ngiyambhala manje ngiyamkhava ngimenzane. Ikuphi la kuyiphutha khona uma ngikhava umuntu wasekhaya Alikho. esilamana naye kuyiphutha if engekho aware of yena lento oyenzile Nomndeni wonke ya sonke ungazi. singazi Noma usuyoclaim awusho wena ma Usichaze ukuthi lutho. yena. ngamanye amazwi ukuthi uchaza ukuthini wena shuthi khona imali oyifunayo. hayi mina it's not Cha. that ngifuna imali ngibuka ukuthi lento oyenzile ayikho right Oh ya. busibona sisokole even after umncwabo noma mncane phela after umncwabo wavela wahamba uphinde ngewabuya yabo nani kodwa siyeza kuthiwa niphila kahle nina and stuff yabo manje siqonda understand usikwenza kahle 10,000 owawusele ukuphila kahle ukuphila staff lo kwawo lo 10,000 dala waphela. hama mncane ungasilethela nje noma amaphepha mhlawumbe sikwazi ukubona ke Proof ukuthi umkhava kanjani. Webantu. Hayi. Mamncane ngiyakuzwa mina ekuthenini ungamkhava udadewenu but ngesikhathi kulungiselela umncwabo yini ekwenza ukuthi ungasho ukuthi hey aniletheni into zami zadadewethu ngangimkhavile nami ngemali ukuthi usho kukhona wonke umndeni okukhombisa ukuthi wawungawenzi ibhizinisi lokuthi mekufa umuntu wena uzothwala nemali yini enza ukuthi ungabaqazile uthi khona into sayibheka wathi ufuna ke emsebenzini ingane ifuna iproof yasemsebenzini why wakufihla ukuthi yena umkhavile eseshonileke kudadewenu umncwabe ngesihlo omfihle omkhave ngesihlo Ngangithi mhlambe nakhona lapho yikho khona lo ukukhuluma Ehe. okhona
manje bengazi ukuthi kanti bazokhuluma stili noma sengikukhiphile lo 10,000. kuzoba Mina khona. ngangitshela ukuthi vele ukukhuluma kuzoba khona vele mangizothi ngiyababikela ukuthi ngiyamkhava noma okanye ngiyababikela ukuthi ngiyamngcwaba. Ngangibona ukukhuluma lapho ukuthi angiyenze lento binganasekhaya akekho umuntu oloke ngiphenye. Yabo. Kodwa manje ngiyamangala enganadadewethu ke sengizobekwa wona egcawini ngizophenya. No mamncane hayi ngokuzophela. Umseshi. Inkinga yaziba ke la mamncane ukuthi Yeah. thina wasibuka sibhizi siyoboleka imali nani knowing wena ukuthi Khona imali ekhona ingango 20,000 bese ngeke phela siye kwabantu size siyoboleka imali sazi ukuthi khona imali engaka. Ayikho into engingayenza mina. Mawukuthi Mina uthi ngalekelela kwadlula lapho. Uma kuukuthi ke manje khona isikhalazo isikhalazo. Okay. Nami lo 10,000 ngawudla ngawuqeda isikhalazo. Between me and you mamncane sikhulumeni iqiniso. Mumkhave ngo20,000 ngempela. Kwavele sezaphuma iqiniso. Ngiyacela sando sami. Mina ngitshatshani ave ngiright. Yo abonje indaba okujaja abantu angithandi. Iyangicika nje umuntu ojaja umuntu. Ngoba wonke umuntu uyayenza imali egcineni imali mfethu. Impande yenjabulo. Kunzima. Uyini enzima ukusho imali owamkhava ngayo? Bese ngishilo ngathi 20,000. Ngithe between me and you angitshela iqiniso. Phela egcineni ukukhumbula ukuthi kwakuyakho le mali omfakela yona emasixabisaneni. It's not like uyicele kumuntu. Yebo. So eyakho akekho umuntu ofanele akulwise. So mina ngifuna ukuzwa ngawo ukuthi kwakumalini. Hayi kwawu30. Awuyanyuka kancane yanyuka ngo10. Ngeke khuluma iqiniso mama. Mamncane nkulumo iqiniso mfethu siphume kulento. Cha yini lenizongenza yona kanti mase ngikhuluma iqiniso. Lutho sifuna nje ukujabula ukuthi at least usezohamba yotshela umalume nobanye umamkhulu ukuthi hayi bezongilwisa nabe ngeke beseza hayi mebezongitshela. Abe ngizowenzani? Kwaze kwanzima. Ngizowenzani? Sasusitshela iqiniso siyasha nelanga la mamncane. 50,000. Mamncane. Yayingeke into angizoyenza kuningwana 10,000 engangukhiphile. Hawu mamncane. 10,000 50,000. Ayinanizanani. Nanizanani ke nina ingane zadadewethu. Bona omalume bakho babezanani. Bona umalume abasebenzi uyazi mamncane bahlala emakhaya nani. Obhuti bakho kubonga omncane kubonga okukhulu. Nami ngangithi ngiyasiza ke ingane zadadewethu ngangazi ukuthi ngiyona. Sisiphela mamncane kumele phela lento siyikhulumeke siwumndeni sibazise bonke ukuthi wena ubumkhave ngo50,000 umana thina size siyowenza izikweleti ngoba futhi mawudlala insurance lo insurance oyidlalela for ukuthi lo muntu sobe kunika lo mali sobe ngakunikela ukuthi mhlambe eyakho something ukuthi sokuthi wena Uyofihla umuntu. Kodwa phela wayengawuthatha noma u20 ke kanikeze noma u30. Kwa20 nani ngawujabulela. because yabo buzowenza umkhulu umehluko Kunale ikolete esenikuzona. ngoba nobaba akasekho uyazi umamncane kusho uma bewunkosikazi womuzi sithenge ngisho inkomo akasathenga ngisho nanenkomo At least. yabo ushiye nje nezinkinga ezinkulu kakhulu Kodwa futhi mesingazi phela. Manje ke yini ke kufuneka yenzeke phela nikhulumela ukukhulunyela ukuthi ngenze njani. Awusipho 10 odwa phela masizama ukuphesha izikweletu lana kuphela. Ngiyachaza ukuthi ayisekho. Yaphela lo mali ngaleso. Usudla u40k Chomi. Nami ngineyinkinga. ngenyanga ezo6 nje usudla 40,000 kodwa mamncane sinesho enganani ukuthi emndenini ubukhavuma kuphela ke Ba umunye umkhavile mamncane. Hayi ngikhavena kuphela nengane zami cha. Ngisamkhava omunye umuntu manje umndeni unikana inkinga. hayi ngempela irongo lento yenzile mamncane yabo cause yabo mina indlela Hayi kwaza ngowami umndeni. Hayi Uzizwa kanjani baba? mina ngizizwa ngiphoxekile ngalento eshiwo mamncane le Hayi futhi ngibona. nomalume lapha ekhaya Kwangamele mina ngize ngizama bayizwe ukuveza le isandla. angi-understand ngempela cause yabo besisele nje ayingiphoxeke kakhulu hayi ngiphoxekile Nami yaphela ayikho mali. Yaphela yonke. Akukho futhi engingakusho emva kwalokho. Ngoba kwakuyikhona enganginakho. Nami futhi ngineyinkinga. mina ngeke lento engiphathi nje kahle ngifuna ukuqamba manga ngazi yabo kube ngiyakwazi ukwenza bengambulela ngisho icala mina uma mncane for lento ayenzile ukuthi angazi Kusho ukuthi isona ukuthi ngangidlala ngemali yami ngidlalela udadewethu. Mina ngazi yazi ekhanda lami nginingi okusekhanda lami. Uma mncane wenza into enhle ukwenza lento kodwa into embi ukuthi anganazisi ukuthi wenzani. Okwesibili ukufaka u10,000 out of 50k I feel like it's not fair. Mhlawumbe ngabe uwafulile noma u20k egcineni vele kwakuyimali yakhe ayisebenzisayo. So yikho lento ibukeka kabi baba ibuya ngathi menza
nanokuthi nje usangaze sibuye Ezenzela imali. sibuye sokweleta kwabantu Ekhona nje. ekhona nithatha imali engaka Akayisoli futhi ke. uyambona nje uma Angina iyona engaseke seyiphelile. Kusho into ayenzayo vele, yabo. Yalunga uzoyithatha manje. nami ngisho mhlawumbe nomalume bakhaviwe kwazi Ngoba basebenzi futhi. Lutho. Ngeke ngiphinde ngikhave umuntu omndeni. Ngoba manje ngiyazi kwayona le mali nikhuluma ngayo uphele lapha. mina mamncane nje ngifuna uqamba ngabo kube ngakwazi ukwenza bengizobagibelisa bonke omalume nani because Ubelethe ingane. Okay, so uzocaba iplan yakhe ithini njengamanje ucabanga ukwenza njani bhuti wami? mina sisimakasela ngiyabonga kodwa ukuthi iqiniso ngigcine ngilitholile ngempela ngalento eyenzakalile because bengivele ngicabanga mhlawumbe ngase kube into kanje mina into engiyibukayo ukuthi kumele ngivele ngiyotshela abantu bomndeni ukuthi ke kahle uma mncane uwenze kanje sizokhuluma nje sonke nomalume because ngempela lento mina engiphathi kahle mhlawumbe futhi mawuthi kanjani ngiyokudinga ukuthi si-address le issue somndeni yabo uzosisiza nje because mina ngiphoxeke kakhulu uma mncane mbuke namanje akatshengisi nje ngisho remorse nani Urelaxile. Ufuna ngenzeni? Mhlawumbe ibhizinisi lakhe. Kwaphela imali le nami ngangithi mhlawumbe ngiyasiza. usikhavile nje somndeni yabo uma ungakwazi ukwenza ngazi bese mhlawumbe kubo ukuthi nje sonke somndeni sibheke ukuthi Si-check. sikhaviwe Kona ukukhava kuyona intembi ukuthi ungabisakwazi ukwenza lokho ukukhavele abantu mhlawumbe ubanikeze noma uhafu keke. Usho futhi nakhona ukuthi hayi ngimkhave imali ukuthi kodwa ke ngicela ukuthi le ngoba phela nami ngifaka imali mengenza ukuthi ngihlanganise hayibo leyona. yena wenza athi ibhizinisi lakhe manje yabo Manje ngathi 10,000 imkhulu kabi. Ku50k. Yes ngoba nana ngithi nani vele mfana ngikhiphe nihlala kanjani ngamdlaleli udadewethu umshwalense. no thina seyikhona into i-insurance esasiyidlalisa sithi ama premium sasiwakhokha ayengekho makhulu kakhulu Ukuthi angakwazi akhava umuntu. Awuxolo ke ngana dadewethu mawukuthi ke kanti ngona mangiveza lo 10,000. Ngizibona ngona kakhulu. Mukelo Black Life mina ngicabanga uthambo lami laphela la ekhaya. Ubhuti nje bade sicelile uyitholile into ade yifuna. Ngicabanga ukuthi njengamanje useyazi ukuthi mamncane memkhavile uzohamba alungisa udaba adlulise emndeni wonke. Awazi konke lokade kuyinsolo iqiniso lokuthi umamncane uvulimile washo ukuthi wayenza imali ayithola ingaka. Then mhlawumbe sesozwa ngobhuti after that ukuthi umndeni ufisa ukwenza kanjani. Thina ke njenge Black Life kade sifuna ukuthi nje sikhiphe iqiniso kumamncane. Siyabonga mamncane ngokuhlonipha ukuthi ukwazi ukuthi uze la kuthina and ukhulume neqiniso ukuthi wena uthi uyasiza kodwa futhi nakhona ukusiza kwakho ukuthi ufuna ukhipha 10,000 noma umkhave ngo100,000 10,000 kwena enough ukuthi nje uprocess vivanina ngithi sithando. Yebo. Ungalambathi njengawo wonke umuntu. Ngiphoxekile sengizobekwe enkundleni. Hayi nasi siphoxekile sisey'inkundleni wathi hawu. Ngiphoxekile. Akuyona inkinga kahle mamncane wakwenza ukuthi ukhave. Ekuyinkinga lokho ukuthi umndeni ungawazisi uphinde uyidlela imali wedwa. Nango phela umntaka dadewethu ke manje sazoyiqala ka futhi ayolokhuzwa omalume wakhe. Kufanele phela abatshele iqiniso ngoba intade beyisola bengazi ukuthi kwenzeka kanjani. Hayi kusho ukuthi saya kude la yakhona. Ayasithemba ukuthi ngekiye kude kakhulu. Ngiyabonga bhuti wami ngokusemba. kakhulu sisimakasela ngesikhathi sakho Thank you so much. Bukelo Black Life asiphinde sibonani bafethu indaba zabantu ayipheli. Mina ngiyazi ukuthi niyazi ukuthi ngiyanthanda. Siqhubeke sithandane kanjalo ngoba yona into engikwazi ukuyenza kangcono ukuthanda. Siphinde sibonane futhi kwamanye ama episodes alandelayo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare bese uyacomment uthi wena wakho ukubona ukuphawula kulolu daba kumi kanjani. Ubona kanjani udaba lomncane ayikho into wrong ayenzile noma ubona ngathi wenza content wrong ayenzile asazi. Mina personally I feel like communication mezoyenza izinto zibe lula bese siyazi futhi imali namkhave ngayo ukuze singenzi izikweleti kanti khona umamncane onenhliziyo enhle othanda udaba abangalendlela afisa ukuthi amkhave enza into enhle kanje. Kodwa ke mekuthi mekuyi-scam kubugebengu bakho mamncane nakhona futhi siyajaja ngithi sesemba sasambeni sambe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
umama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuze uthole abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Is there black